Igama lami ku-Ayanda Dlamini. Ngihlala eClermont, ngijima eClermont Dojo. Ngina 10 years ngiqala ukujima karate. Lapho ke ngangumuntu wesifazane oyedwa kuphela wayeselektiwe eAfrika yonke. Ngangisiqeda ngoba nje eringini ngiyaqeda, so selokhu ngaqala ikarate. Eminyaka yami u50 kodwa ngeke ungibone. Unyawo lisafika esilevini sendoda. Likhulisa sasa kumdlalo wakarati eClermont entshonalanga yeTheku. Okarateka besifazane abangaphansi kweClermont Dojo uAyanda Dlamini kanye noNothando Mhlongo sebezakhela udumo ngalomdlalo. Despite coming from a previously disadvantaged community, both have went on to represent South Africa kumazwe angaphandle. Ngikhula vele ngidlala ukarate, so ema-tournamentini bengiwina kakhulu. Lokho so kungilidele ukuthi ngithola ithuba lokuthi ngiselectwe ngiye ePoland ngo-2022 ngiyomela iSouth Africa. Kwadlulela lapho ngaphinda futhi ngaselectelwa ukuyomela iAfrika eJapan. Lapho ke ngangumuntu wesifazane oyedwa kuphela wayeselektiwe eAfrika yonke. Yabona nje angazi ngathini kodwa ngajabula kakhulu ngoba bekuyisport engisithandayo. So kuyisport engisithandayo nje sikwazile ukuthi singiphi ithuba lokuyobona enye impilo ephilwa abanye abantu kodwa esikwiplanet eyodwa nabo nga experience indlela yokuphila khona ukuthi yazi kunezinye indawo okwazi ukuphila uphile nje impilo yakho yonke kahle ngokuthula kungekho ubugebengu unlike le ndawo esikuyona. Njengoba bengiphumile ngephesheya indawo bengikuyona bengiseJapan eTokyo. uDlamini ukholwa ukuthi ukarate is important in eradicating social ills and uthi ubafundisa nokuyiphatha. Siyafunda ke kakarate kunanama class amantombazane odwa la khona esifunda khona ngokuyiphatha kwamantombazane ukuthi iphatha kanjani umuntu umuntu wesifazane sikhulisana nabasethe lawa asemadala asethe thuthu kancane ngokomqondo. Umqeqeshi uSmilo Mbongwe encourages abantu abasha ukuthi bayibandakanye kulomdlalo wakarate as it teaches discipline. Nami yayiqoqa kakhulu nje ikarate empilo yami. Sengidlale nje eside isikhathi ikarate ngisukela ebunganeni bami iyaqoqana ke ikarate ngoba ikarate nemithetho yakhona. Ikarate asibhemi, ikarate asiphuzi. Uyabona nje ilida yethu uShihan Mashinini ukuma 70s manje. Kodwa ungambona usakwazi ukuphula ibaseball bat ngonyawo. Nami nje eminyaka yami u50 kodwa ngeke ungibone. Unyawo lisafika esilevini sendoda. Menginesidingo ne-stretch ngisakwazi ukushaya. Ngihlala phansi konke nje lokho idiscipline ikarate. With August being Women's Month in South Africa, uDlamini aims to celebrate lenyanga by defending ipande lakhe at the upcoming Karate National Tournament ezobe isemlazi Indoor Sports Center. August ngoba kunyanga abantu besifazane nje. Thina ke sijole ukuba nama camp kakarate osibe khona i-tournament njengoba kukhona nje kuza i-SA izobe la eKZN eMlazi ngomhla 2 nangomhla 3. Ngomhla ka2 dlala ama-junior, ngomhla 2 dlala ngomhla 3 dlala ama-senior. So ngizobe ngiparticipate nami kuwona ngesonto. So ukuzama nje ukuthi nami ngivikele isicoco sami njengoba ngiyi-champ nje. Kule tournament le esemlazi ngathini ingijabulisile ngoba futhi ingu-August inyanga yabantu besifazane, so nje kuyajabulisa nje nokubona abantu besifazane bedlala ikarate khona bezokwazi nokuyivikela kahle. And kule tournament le ngoba ngisanda kubuya eJapan, so iyona tournament leyo engifuna ukuyibona ukuthi into engiyibonile lapha engi-experienceile ngizokwazi ngoba kukhona umuntu angitshontsha ukuthi hayi nomele sikusebenzise lokho ukuze sokwazi ukuya phambili. Iyona engizoprova ngayo ukuthi ayikona sekuyazameka.